Ibuyele ekhaya-ke ingane yaloyo wayewumongameli walana uJacob Zuma ebigane inkosi yaseSwazini, inkosi uMswati. Siyaphinde siyakwamukela futhi kwinkatheko yey'ndaba siyithimba loma nalapho sithake iy'ndaba eziwuchungechunge oyithola zisashisa. Ngalesi sikhathi-ke sibika ukuthi ingane yaloyo wayewumongameli wakuleli zwe ubaba uJacob Zuma, igama layo uNomcebo Zuma oneminyaka ewu-22, ebigane inkosi uMswati yesithathu ebineminyaka ewu-50. Ibalekile-ke emzini yabuyela kubo eNkandla, yashiya bonke ubukhazikhazi basesigodlweni samaSwazi. Yabuyela ekhaya kubo eNkandla. Iphephandaba-ke laseSwazini ilona elibike lezi iy'ndaba. Libika nje ukuthi le nkosikazi bekuyinkosikazi yenkosi yesi-14. Into ekhale ngayo yona ikhale ngokuthi ngeke imele lento yesithembu yokuthi kuphele iy'nyanga zize zibe ningi ingazimbone umyeni wabo. Ibuyele kubo-ke kanti kuthiwa sekuphele iy'nsuku ey'ningi abakhongi bezama ukulungisa lolu daba eNkandla, kodwa kuyinhlanga yibuka nomoya. Sithembe ukuthi uzophinda uthamele ezinye futhi ngokuzayo esizoza nazo okwamanje sisaphetha la. Siyabonga.